Kwakumele utshele ba ngoba uyazi ukuthi umuntu wami phela. Wena ufuna ukutshela ba? Phela inkoba yena wayesengitshelile ukuthi mina ngoba uthu into yena ayisekho. Angithi ungenaso isiqiniseko salokho. Manje ufuna ngize kuwena ngizokubuza ukuthi iqiniso yini into ayishoyo. Kwakumele ngoba sisebenza sonke. Shuthi manje wena uyavuka ekseni uyangibingelela nje emsebenzini uyahleka. Uyazi ukuthi ujola nomuntu wami ngenza isilima. Shuthi mina ngiyisilima sakho. Yini lengako uyifunayo umuntu wami? Funani? Hayi. Ukubuze na. Njengoba sewutholile isikhundla emsebenzini usinikezwe uyena. Shuthi izinkulu lezi zinto omenzela zona. Ngiyanibingelela nonke ababukeli beBlack Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu. Le show lesibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke njengoba usisi wami ehlela eceleni kwami khomba kona lokho ukuthi khona lento entsha ayinotisile ngumuntu wakhe athandana naye angayi-understand kahle and afisayo ukuthi ayilandelele ukuze athole usikahle kahle sithini story phakathi kwakhe naloyo amsola naye. Kodwa ke kungesikhathi singanani lokho sizokuthola. So ke asike simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sabona kunjani? Yebo usisi wami unjani? Ngiyaphila nami. Uma balehleli naye? Umagatsheni Sibongo. Oh okay. Ubiza uGatshani vele? Ngibiza uMadiya. Oh alright. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya eHardingi kodwa okwamanje ngila eFingam eThekwini. Oh, mhlambe ngabe ufike ngokomsebenzi noma isikolo? Ngizozama kona into ezinjengesikole kwamanje kodwa ngatholi lutho. Oh okay. So ngicela nje sivele sihlala phezulu kodaba ungichazele ukuthi nahlangana kuphi nomuntu othandana naye. Sahlangana emsebenzini la ngisebenza khona. Okay. Yebo. And ukuhlangana kwenu kuyinto yakujabulisa kakhulu noma mhlawumbe nahlangana ngendlela nje thizeni wathuka na ukuthi hayibo khona umuntu onje kanti emhlabeni wazi wayithola usungena uthandweni naye? Ukuhlangana kwethu kwangalindelekile ngoba ngangiyofuna umsebenzi. Okay. Kodwa mase sihlangene kwakumuntu oright engakuthokozela kakhulu ukuhlangana naye. Nazi nathandana ke. Ubephethe kanjani kubhuti wabantu? Hayi yena ubengiphethe kahle kakhulu. Bengacabanga ukuthi ngagcina sekwenzeka izinto ezikanje. Oh okay. Mhlambe ngabe ube umuntu owakhumbulayo ama birthdays wakho, akuthengela ama gift, akukhiphe, nishawa umoya, nixoxe ngezinto ezinhle nje eziphilisayo kubudlelwano. Yena akayena umuntu othanda ubumnandi kakhulu, ukuzikhipha kodwa nje izinto mangizifuna ubengenzela. Oh okay. So inkinga isiqala kuphi ke manje? Kwenzakaleni? Inkinga iqala kulosisi engisebenza naye. Yes. Simasebenza la besebenza nabo bamane bengihlebela bethi angibuke lo sisi ngathi khona akwenzayo nomuntu wami. Umuntu wami uyimanager la engisebenza khona. Oh okay. Manje ke bamane bethi angimbhekisise ngoba ngathi khona oqhubekayo phakathi kwakhe nomuntu wami. Oh okay. Manje usisi lo sekukhona lezitayela lezi engimane ngizizwa. Yena nje gwiqiqi usethola isikhundla. Sekuyena ophethe thina, useyi-team leader yethu. Izinto azenzayo angisazithandi, ungiphatha kabi sengize nginama warning amabili emsebenzini. Mhlambe bowathola kanjani ama warning? Ngenxa yakhe lo sisi ubengichukuluza ngize ngigcine mhlambe sengimbamba nangezandla. Oh okay. Ugcine ke senginikezwe ama warning emsebenzini. Uke wahlala phansi waba nesineke wakhuluma nomuntu wakho umchazele yonke lento le? Ngiyakhuluma naye kodwa akaphumi egameni. Okay. So usisi lo nijwayelene kakhulu naye noma nihlangene nje ngokwemsebenzi kuphelela lapha? Asijwayelananga umuntu nje engisebenza naye emsebenzini. Asijwayelananga nhlobo. Sure. Bese ninesikhathi singana nithandana nomuntu wakho? Since ngathola umsebenzi last year. Solo sithandana nje. Thema kufika lo geli izinto zashintsha. Okay. Mhlambe ngabe nitheni hlangana ukhona omunye umuntu abathandana naye ubhuti noma ube single? Bengacacisanga ke ngalapha ngazi kahle. Okay. And wena be single? Noma ube khona? Hayi bengekho single kodwa ngithema ngithandana naye ngabona indlela enza ngayo. Okay. Ngase ngiyamshiya lo omunye ngoba vele bevele ngenzi kahle. Oh okay. Yebo.
So njengoba usinikezile ke inamba yasisi, sike sazama umfonela samthola, ukhona futhi la e-studio ngaphandle. So angazi noma wena ukulungele yini ukuthi ukhulumisane naye ubuso nobuso. Hayi ngikulungele ngoba manje lento ayenzayo ngikhathele angisakwazi ukuyibekezelela sengaze ngilahlekelwe umsebenzi ngenxa yakhe. Yebo. So ithi ngimlande ke. Yebo. Cosilandelana. Alright, so babuka lapha emakhaya siphinde sinamukele kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. Ngiyathemba ukuthi impendulo eziningi usis angibhalelile uzokwazi ukuthi ayithole. Since usisi evumile ukuthi asijoyine kulolu hlelo lithi umfunani umuntu wami. So ke asike ingabe iqiniso sizolithola na. Sabona kanjani? Sizobona. Alright. Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Uma balo hle nayo. Mahlongwa. Oh, alright. Uya kuphi? Kwamanje ngisemlazi kaDW. Oh, okay. Njengoba uthi kwamanje uqashile? Okay. Usese ohluthuza umema? Yebo ngiyamazi. Umazela kuphi? Ngisebenza naye emsebenzini. Oh, okay. Mawubhekile nje kulolu hlelo leli elithi umfunana umuntu wami okulona. Ngabe mhlawumbe ubizwelweni? Mawuyicabangele nje ngokwakho. Angazi. Okay. Ngizwe ngesikhuluma sisi. Okay. Ngiyacela ke ukuthi umnikeze isikhathi uzokwazi ukuthi akhulumisane nawe akuchazele ukuthi kanti kahle kahle yini ebizwelweni la. Ngicela usikhulumisane naye. Ngithemba uyaphila. Ngikubizela ngoba ngifuna ukwazi lento engizwayo emsebenzini ukuthi wena ujola nomuntu wami. Ngabe iqiniso lingakanani lelo? Umuntu wakho. Hawu. Uyamazi nje umuntu wami. Yini manje wenze ngathi awumazi ngoba nakusawubona abantu? Yena ube wambuza. Ngimbuzile. Wathini kuwena? Uphikile phela vele abafana hleli bephika ngibuza wena mina. Manje uma ubuza mina into esimina ngizovuma. Phela mase uphendula umbuzo ngombuzo. Ufuna ukwazi ke? Ngifuna ukwazi ukuthi niyajola yini. Khona ukuthi kuthiwa niyajola ujola kanjani nomuntu wami ufunani umuntu wami wazi ukuthi owami. Ufike emsebenzini uzothatha amadoda abantu kanti Angimina engasho kumuntu wakho uyena owenza mina. Futhi wayesengitshela ukuthi ufuna ukuhlukana nawe. Ingakho ke ubona kwenzeka into eyenzakalayo. wena ngoba siyakhuluma indaba ungazange ungibuze. Indaba ungazange usho ukuthi ufuna ukukhuluma nawe. Ngitshele wena. Kumele utshele ba ngoba uyazi ukuthi umuntu wampela. Wena ufuna ukutshela ba? Phela ingoba yena wayesengitshela ukuthi mina noba uthu into yena ayisekho. Angithiwa ungenaso isiqiniseko salokho. Manje ufuna ngize kuwena ngizokubuza ukuthi iqiniso yini into ayishoyo. Kwakumele ngoba sisebenza sonke. Shuthi manje wena uyavuka ekseni uyangibingelela nje emsebenzini uyahleka. Uyazi ukuthi ujola nomuntu wami ngenza isilima. Shuthi mina ngiyisilima sakho. Yini lengako uyifunayo umuntu wami? Funani? Hayi. Ukubuze na. Njengoba sewutholile isikhundla emsebenzini usinikezwe uyena. Shuthi izinkulu lezi zinto omenzela zona. Cha. Ngisebenza nje njengani. Njengomuntu wonke nje emsebenzini. Phela futhi ukucabanga ukuthi mina ngifika qala emsebenzini uvela ungekuze usithole isikhundla ubufika ngamamba nami. Yini esayidala ukuthi ungiphathe kabi ke emsebenzini? Ngoba phela ngizibona nezinto ezimbi engizenzayo. Angithi ukubona masuke mina nawe sikhuluma ukuthi sibuye singazwisani kahle. Imisebenzi yakho vele. Angithi wena osudale lokho. Angithi uyazi nawe ukuthi inkunzi ezimbili ayihlala esibhayini esisodwa. So kumele kube khona ohamba nje. Ungangitsheli ngezikunzi la. Ungangitsheli ngezikunzi. Wena othathile umuntu wami futhi uzomyeka. Hayi ngeke sisi. Hey,
Hawu. Hey, angizwanga. Ngithi khohlwa. Ngeke ngikwazi. Wamqoma kusho ukuthi uvele wazi. Bengazi ukuthi ngisathandana. Manje ngeke ngimyeke ngibona ukusho ukuthi angimyeke. Mhlawumbe mangasasho-ke yena ukuthi lento esenzayo cela siyeke. Mhlawumbe wena mangasukhuluma nomuntu wakho-ke umtshela azongitshela into ongitshela yona wena. Mhlawumbe ngingamuzwa-ke. Hayi. Ngicela ukubuza ukuthi ukuthembiseni futhi. Njengoba njonayo. Hayi ngithembisile ngizwa. Uyamthanda nje. Ngisathandana nje. Ngethemba kade umqomo bowazi ukuthi uthandana sisi. Bengazi ukuthi uthandana naye but wangitshela ukuthi lento ebephakathi kwabo naye isiphelile. Musukhuluma manga. Ungalalela kanjani ukuthi sihluki asisathandani sinomuntu wami kodwa masiphuma emsebenzini sihamba sobabili uyabona nawe. Angithi nami ngesinye isikhathi uyahamba nami. Khona nje le nsuku kade off emsebenzini ubekade hamba nami. Shuthi ngamanye amazwi uthi awumyeki. Angeke. Mhlawumbe ubona ukuthi senze njani siyiqede kanjani le ndaba. Hayi sengingezwe kuwena-ke. Wena ufuna ukuthi Hawu useyafuna ukuzwa ngamanje. angithi wena obuzayo. Ukuthi ufuna iqedwe kanjani. Waye ungazange ubuze eqaleni wahlule eqaleni ukubuza. Angeke ngikwazi phela phela. Phela umuntu wakho weza kumina ngimile ngakele. Uyangigolozela yipho. Hayi ngigolozile. Sengiyakutshela nje. Bona indlela ophendula ngayo ngathi uyangigolozela. Usayimise ukuqhubeka nokuthi Umuntu wami. Yayi umuntu wami. so onakingi noma bayathandana. Bona bazohlukana bona. Ubabili. What if ulahlekela umsebenzi? Singamane kwenzeka okwenzekayo siswami. Kodwa umuntu wami lo uzohlukana nomuntu wami ngoba wamqoma emazi ukuthi umuntu wami. Futhi nje uyangicasula la manje. Ngimbona la. Kwa manje yakoloza. Nawe ngizofuna ukumyeka. Indaba mina ufuna ngimyeka. Angithi nawe ufuna ukumyeka. Uba kanti ofika iqala kule ndoda. Akuyi ukuthi nguthi uba ufika iqala. Wena uyiqomela indoda yami uyazi ukuthi eyami. Ngiyaphinda. Musozenza into elungile la khuluma. Ngiyaphinda futhi. Ukutweza mina ngoba kusengazi ukuthi mina nobabili into yenisiphelile. So mawuza umyekile. Hayi. Cha iphela kanjani ngoba wena nje wasibona sihamba sobabili masiphuma emsebenzini. Iphele kanjani ke lonto? Nami kuze iphele kanjani ngoba nami uyahamba nami. Kusazosebenzeka kodwa noba u2 njengoba kumanje la and angenhlezi nela fanele kube khona isikhathi somsebenzi la kufanele nivuke khona hamba nemsebenzini ngisazokwazi ukuthi usebenzele u2. Ngiboni. Since sekuyena umuntu osiphetha ngiboni ukuthi kuzoqhubekeka ngoba nendlela ngiphethe ngayo ayikho right. Uke wakhala ukuthi umphethe kabuhlungu emsebenzini. Wakuveza nanokuthi usesayina angabone ngayithiwa ngisho. Mhlambe ngabe bekuze kufinyelela lapho ngesimanga sokuthi uyazi ukuthi wena watshelwa ukuthi umuntu wakho ukuthi akasathana naye noma ubevele engasebenzisani nawe kahle. Since nje ezwe laba esebenza nabo. Nayo bengasayiphathi kahle. Okay. Wena bolindele ukuthi kube mnandi kumina. Ujola nendoda yami. Phendula phela uma usucuma ngincumile mina.
olindele ukuthi ibe mnandi qhubeke ngiphile kahle. Cha, kodwa phela emsebenzini bengeke ngiphathe kahle. Emsebenzini kanjani? Zethu singayixoxela. Kanjani ngoba vele zenzeke emsebenzini? Angithi nawe ujola nendoda yami emsebenzini? Wena ujola kephi naye? Uyijola naye emsebenzini? Ungicabangelile mina ukuthi mina ngisebenze kanjani? Wena-ke uma wezwa-ke lawo mahimeo wangeza ngani mina uzongibuza ngoba usezwe ngimahimeo. Angithi nami ngiyakubuza la, phendula ukusutha kwakho. Ikhona indlela ukuthi ngingangivumela ukuthi ngifonele ubhutisa ukuze ezochaza kahle. Because wena wazi ukuthi ehlukene nomuntu wakhe, ngala umuntu wakhe ukubeka kuyacaca ukuthi abakazi bahlukene. So ngingangineza imvumo ukuthi simfonele. Khuluma phela ngithi indoda yakho. Nawe Hayi nami ngilinde wena usukhuluma. ungilinda kanjani ngoba zange ungilinde uyiqoma? Wangilinda yini? Hayi mina sisangazi. Awusazi manje, zikhona izinto ongazazi. Shuthi singafona ngamanye amazwi. Nalowo nje noma ningamfonela seswami unamanga, kufana nayo intombi yakhe le. Oh, inkinga yakhe amanga. Amanga nje. Shuthi akusizi ukuthi simfonele. Hayi akunasidingo ngoba vele uzoqamba amanga. So wena uthe bazohlukana bona wena usathana nomuntu wakho. Okay. Uyezwa uthini sisi? Ngiyamuzwa. Uyakuthatha lokho akushayo? Cha. Shuthi nawe usazoqhubuzana naye. Ngizoqhubeka nje. Khona sewazi ukuthi uwayiqamba lamanga mayethi sebahlukana. Yeah, ngizoqhubeka. Babuke lapha emakhaya sikhetha ukuthi sivale kanje. Ngesimanga sokuthi bathi bobawu2 bayaqhubeka nomuntu wabo, bobawu2. Angazi noma kusezosebenzeka yini, angazi uNkulunkulu wami kodwa ke ngizocela kubaphathi usasilandelele udaba lwabo ukuze sazi ukuthi bagcina benze njani besuka la e-studio because basebenzisana bobabili. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi usubscribe, ulike, ushare. Mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.